Ngiyabingelela into oyidingayo la uma umuntu wesilisa udinga cinnamon powder, udinga ama cloves, udinga ulamula. Okay, uthatha ukha teaspoon lama cloves noma lika cinnamon powder, ukha teaspoon ufake emanzini antukuntuku, uyagoqoza ne uyigoqoze lento, and then ubese uphinde ukhe teaspoon elilinganayo lama cloves, ama cloves, cinnamon powder, ulamula. Okay, and then ubese usika ulamula, usike nje into 2 ulamula wakho. Ngikhuluma ngamadoda la ne madoda khona into esiyilungisayo samadoda, silungisa ukuhlala, and then ubese uyakhama amanzi lawa kalamula, khamela la kuma cloves no cinnamon. Ama cloves mawufika kula edayisa khona ispice, ufuna ama cloves awulentuzana, ama cloves asegayiwe aba upowder, ukhame lento, then bese uyaphinda futhi lento le bese uyayigoqoza. Okay, uyigoqoze lento, then bese uyayiphuza into yakho. Imnandi ayibabi. Okay, izokusiza kuphi lena? Izokusiza kule inkinga yakho yokuthi isinya sakho sivele sigcwala umoya. Izokusiza kule nto yokuthi uthola ukuthi une infection onayo ne. Izokusiza kule nto ukuthi umzimba wakho, igazi lakho na lingaflowi ngendlela, ugcine ukuthi zikhonkotha zilele ngecala bese ziyagaba. Ayifuneki ke leyo nto bahlali. Silungisa ukuphila, silungisa ukuhlala. Masiphileni ke sibe right, masiphuzeni. Nabonga ngithinta kuyona 0839471856. Siyabonga kakhulu. Danke.